Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela njengamanje nje ukuthi uma uzwa lelizwi elikhulumayo uthathe iBhayibheli elikhona endlini. Uthathe iBhayibheli elikhona, malingekho iBhayibheli la ukhona uvule leli kwi-app noma ulidownload, usheshise ulidownload. Uze ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngoba uNkulunkulu nezwi lakhe bamunye. Uyizwi and ukhuluma ngezwi. Ngizocela ukuthi uthathe iBhayibheli lakho ulivule sihambisane sisazokhuleka. Siyabonga Nkosi uJesu ngokuthi kusuku la namhlanje wena uyakhuluma nomuntu. Lungiselela ke baba amandlebe abantu bezwe izwi lakho njengamanje ukuba bakwazi ukuthi bezwe izwi lisuka kuwena Nkosi uJesu. Elingabuyeli emumva lingawuphelelisa umsebenzi. Abantu bakhe emhlabeni bathambisa inhliziyo zabo kuze bakwazi ukuphenduka kulomhlaba ophambene esiphila kuwona, obuswa yisitha uSathane, efeza zonke inkanuko zakhe ngemizimba yabo abantu bakhe emhlabeni. Lungisa ukuqonda kwabo Nkosi uJesu, ubaphe amandla ukuthi bezwe izwi lakho, baphenduke baba kwizinto eziphambene nemiyalelo yakho nemfundiso yakho kubantu bonke, ngoba abantu kumele basindiswe, baphenduke baba kukho konke ungalunga esikwenzayo emhlabeni. Sibhabhadiswe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sithethelele ke Nkosi amacala ethu esiwenjayo, nathi usipha amandla okuthethelela kubo bonke abantu abasonayo sisemhlabeni. Ungasingenise ebulingweni, kodwa sikwazi ukubekezela konke, sinqobe konke ngoKristu uJesu oyinkosi nomsindisi, manje kuze kube phakade. Amen. Sengishilo ngiyasho namanje ngisheshisa uthathe iBhayibheli noma ulidownload. Wena neBhayibheli ungaphazamiseki. Izwake njengamanje ukuthi uNkulunkulu uthini ezwini lakhe. Cisha iTV. Uthatha isikhathi, unika uNkulunkulu isikhathi. Usaphila kusayimanje. Angihambi ngedwa njenganjalo, ngihamba nomfowethu uZondi la. Nondaba. Ngachitha isikhathi. Over to you baba. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngumsindisi. Amen. Siyanibingelela egameni likaNkulunkulu oyedwa. Yes Lord. Sithula ubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyedwa. Akanamphelezeli, akanambonisi, akanamhlangabezi. UNkulunkulu obusayo ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Yes Lord. uNkulunkulu oyinkosi yamakhosi, ukuyena odala izulu nomhlaba ngamandla akhe nezikhwepha zakhe engenamsizi. Amen. Namanje siyaliphakamisa igama lakhe sithi udumo ngolwakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu oyedwa ongalethu ubuyaluyalu kodwa ukhuluma izwi eliqondile. Amen. Thina njengezidalwa zakhe simelwe ukuthi silandele izwi lenkosi, singagudluki kulo. Amen. Uma kuukuthi uthi uhamba ngezwi lenkosi kodwa manje awuhambi ngalendlela ebhalwe ngayo phansi, kufanele uzihlolisise ubhekisise ngempela, ngoba phela le ndaba le yezwi lenkosi akuyona nje indaba yokuthi siyancokola noma sidlala umasigcozi. Ngiyakhumbula ngiqala kuvulwa le group le. Amen. Ngasho ngathi la asidlali umasigcozi and asidlali masisho njalo ngoba sithatha serious indaba kaNkulunkulu. Asiyenzi lento ngobona ukuthi sifuna nina nisincome noma ninike udumo likaNkulunkulu. Mina umsebenzi wami ukuthi ngilungise imphefumulo yenu le eyonakele, nami ngesikhathi ngilungisa imphefumulo wami owonakele, ukuze uNkulunkulu asihlanze ngezwi lakhe, ukuze mekufika usuku noma likufica usuku noma lingifica usuku lokufa manje. Amen. Lingifice ngikulungele ukuhlangana nenkosi, ngoba angifuni ukuhlangana nenkosi
bese ithi kunencwadi kaMateyu chapter 7 lethi ethi khona akubona bonke abathi inkosi inkosi kimi ngifuna ungifunele leso scripture leso. Angifuni ukuthi ngelinye ilanga ngihlangane nenkosi ingiphike ngenxa ukuthi ngesikhathi ngiphila bengizitshela mina ukuthi emehlweni nami ngilungile. Kodwa ngokwemiyalelo enginikiwe phansi encwadini engcwele njengomuntu othi uyakholwa angihambisani nembhalo ngenxa ukuthi ngiholwa inkanuko zenyama. So kubalekile ukuthi sazi imbhalo silandele ngokuba usuku lokufa liyeza ukuthi lifika nini asazi kodwa alikufice usuku lokufa ukulindele ukulungele ukufa ngoba ukufa ingubo esiyowembatha thina sonke. Akekho ozophila enyameni ungonaphakade. Ithi incwadi ya Isaiah uthi uNkulunkulu ngikhale kakhulu. Athi ngikhale ngithini na? Athi batshela ukuthi inyama iwutshani iyabola. So kumele ukwazi lokho ukuthi wena uphileli ukujabulisa inyama kodwa uphilela ukujabulisa umoya oyingcwele. Yes Lord. So jabulisa umoya oyingcwele. Ithini lencwadi engiyifunayo? Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 7 verse 21. Akusibo bonke abasho kimi ukuthi Nkosi Nkosi abaya kungena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Uma uqhubeka nale scripture sithini? Abaningi bayukuthi kimi. Abaningi. Akusibo bonke abathi kimi Nkosi Nkosi abaya kungena embusweni wezulu kepha yilabo abenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku. Yabona lolo suku engithi mina angifuni lingifice and angifuni lolo suku likufice angilifisele nanoyedwa umuntu. Ingakho simi lana sishwayela singakhulumi ngendaba zemali ukuthi sifuna imali ngoba uNkulunkulu usinikile amandla ukuthi sikwazi ukuthi sifinyelele kunina. So umsebenzi ukuthi sisindise imphefumulo yabantu hayi ukuthi abantu sibaphande. Hallelujah. Yes sir. Abaningi bayokuthi kimi ngalolo suku Nkosi Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho. Baningi abaprofeti bamanga. Oshembe wombushiri nobani abanye baningi abazibiza nabantu besifazana abazibiza ngabaprofeti bedlala ngabantu bedayisa iwasho. Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Bebiza abantu ababangani babo bebakhiphisa amadimoni beshutha amavideo khona bezothola udumo bathola imali. Abayenzi lento ngenxa yokuthi ke bayenzela udumo lwaNkulunkulu cha inzuzo yabo embi yilabo abaphumile ekholweni ngenxa yokuthanda imali benza izinto ezingukhohlakala bayahlala phansi baplane zonke lezi zinto ukuthi bazenze. So ngalolu suku bayofika kuNkulunkulu bathini? Abaningi bayikuthi kimi ngalolo suku Nkosi Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho sakhipha amadimoni ngegama lakho senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho. Imisebenzi eminingi eplaniwe yamandla ngegama lakhe. Uqasha umuntu ozihambela ngenyawo zombili umhlalise ku wheelchair kubantu abangamazi uthi wena ke lo muntu umsukumisile. You understand? Ukuthatha umuntu ongaziwa futhi umbeke phambi kwabantu. uNkulunkulu uyayazi yonke lonto leyo, akukho akufihliwe phambi kwakhe. Uyakwazi lokho uNkulunkulu ukuthi lo muntu uyabona, wena uthatha umuntu obonayo wombeka phambi kwabantu wathi uyimpumputhi wathi umvula amehlo. Amen. Khona ngiya kufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Uthi ngiyakufakaza kubo ngoba yini benze yonke imikhuba yamanga. Angizange nginazi. Angisifiseli umuntu loso sikhathi sokuthi umuntu simfice. Sukani kimi nina benzi bokuthi. Angifuni noyedwa umuntu engimaziyo. Nabantu ade ngibazi ngaphambili ngeke ngisakwazi ukubakhulumela noNkulunkulu ngoba sesifikile isikhathi sabo sadlula. Uma kuukuthi abahambanga kahle besaphila, yes Lord, bazodila noNkulunkulu ngendlela azodila nabo ngayo. Yes Lord. Hayi nami mina umsebenzi wami ukuthi ngivuselele wena. Amen.
unembeza wakho wokuthi ubuyele endleleni yokukhanya, indlela yeqiniso, ukuze uthole umvuzo ofanele uma ufa, ukuthi ukwazi ukubona ubuso kaNkulunkulu. Ngoba incwadi kaMathewu isahloko sesi-5 verse 8 ithi-ke babusisiwe abahlanzekile enhliziyweni, nami ngezwi ngifuna ukunihlanza izinhliziyo ngokuba bayobona ubuso benkosi. Nami ngikuyisifiso, kuyiphupho, kusemandleni ami ukuthi ngisebenzele lokho ukuze abantu bakwazi ukubona ubuso benkosi, inhliziyo zabo zihlanzekile. Mzukwane kufika usuku lokufa, ngoba uNkulunkulu uyasho ukuthi usuku lwakhe lunjengesela. Amen. So ingakho sishumayela le gospel, ngoba sishumayelela khona ukuthi sisindise abantu ebubini nasebumnyameni, sibakhulula abantu emaketangeni obumnyama kaSathane. Sibingelele kubo bonke abazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibonge uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abathuma abaphathi ivangeli. Sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abashiya nevangeli. Kuze kube lesikhathi samanje njengoba sashunyayelwa nazo zonke izinhlupheko ezihambisana nalo ivangeli. Siyambonga uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu weqiniso, ongagudluki, ongafunakali futhi ukuthi aze aphenduke njengathi, njengoba thina fanele siphenduke ngoba siyizoni. Yena akasona isoni, wakha thina thembe sesakhile thina saba yizoni. Kodwa-ke uyasho yena ukuthi akaguquki, kodwa intukuthelo yakhe iphenjiwe kulabo abangafuni ukwenza intando yakhe nokulandela imiyalelo kaNkulunkulu. Ayikho igospel esinayo ngaphandle kwale gospel yokuthi abantu abaphenduke ezonweni zabo, babuyele eqinisweni, bahambe ngendlela uNkulunkulu abafuna bahambe ngayo. Akekho ophoqelekile, ngoba ngeke sikukhombe ngesibhamu, ngeke sikuthreatenishe noma sikusabise. Esikutshela kona kuyiqiniso ngoba kubhalwe phansi. Akukho esikushoyo ngoba naku sifuna wena ukuthi usabe. Into esifuna uyisabe yizwi nemiyalelo negama likaNkulunkulu, ngoba uthi-ke mesabe uJehova, ungasabi umhlengi. Ungacabanga ukuthi uzokholwa uma ubona mina, ucabanga ukuthi uzo-acta kahle uma ubona mina, ucabanga ukuthi wenzela mina. uNkulunkulu ubona konke, ngoba nami uma sengenza izinto ezingaqondakali kufanele ngirepente. Uma kufika umcabango ongcolile, ngoba uNkulunkulu uyayazi imicabango yami, kufanele ngirepente. Kusho ukuthi kufanele ngixolise uNkulunkulu ngokuba nemicabango engasile. Ngoba yini? Ngilwela ukuthi uNkulunkulu angifice ngimsulwa, enhliziyweni yami ihlanzekile, ihlanzwa izwi lakhe lingisebenza mihla namalanga, ukuze lingikhuculule yonke insila yemicabango kaSathane. Nawe-ke umelwe ukuthi-ke udle lokudla kwasezulwini, isinkwa semihla ngemihla, ukuze uthole ukusindiswa. Ukusindiswa esikushumayelayo ukuthi abantu kufanele basindiswe. So namhlanje ngizothi ngiyahalamusi istory. Ngithe ngihamba ngejimini ngiyoshaya boxing, ngalate, ngifike early ebus stop, kodwa ngigibele late ngenxa yokuthi ibhasi lifike late. Ngokufika kwebhasi late, uNkulunkulu uyazi wenzani, mina ngazi mina, kodwa konke kusebenzelana kube okuhle kwabamethembayo nabamaziyo. And siyamazi uNkulunkulu ukuthi uthembekile kukho konke. Akukho akwenzayo nje akwenze kube yizeleze. Ingakho sithi konke kuNkulunkulu kusebenzelana kube kuhle, and siyambonga ngalokho, ngoba uma unaloko okuqonda uyo-understanda ukuthi why kule position okuyona empilweni yakho. Uma unokwethemba noma ithemba lakho lokuNkulunkulu, uyazi ukuthi noma ngabe kuqhamuka siphi isimo, uthi uNkulunkulu uwena owaziyo. Ukuqonda kwami akwanele. Ingakho incwadi ithi themba kuNkulunkulu ngakho konke, unganciki kokwakho ukuqonda, kodwa-ke beka zonke izinkinga zakho nemicabango yakho kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyakha indlela nokuqondisa imikhondo yakho. So ngithe ngihlele ebus stop-ke ngayifundela iBhayibheli lami, ngoba-ke iBhayibheli lami angihlukani nalo mina. Ngalifunda iBhayibheli-ke, ngilifunda iBhayibheli kuze kube ukuthi yaqhamuka ibhasi, iqhamuke late ibhasi.
hayi ngigibele ebhasini ngihlale phansi ngasewindini kule seat enama esihlalo esinama seat amathathu ngihlale ngithe ngihleli ngifike ngivule ngiqhale futhi iBhayibheli lami ngilifunde iBhayibheli lami njengenjwayelo ngithe ngifunda kwangena abantu ebhasini njengenjwayelo kwasuka omunye umama ngale la ade ehleli khona wazohlala eduze kwami mefika lo mama lo acomplain ngalobhuti ahleli eduze kwakhe ukuthi uba ngumsindo ngeradio kusho ukuthi udlala istereo angithi mina kusho ukuthi ubafa akakwazi ukuzidlalela yena yedwa ufuna umphakathi wonke uzwe mina ke angizwa ngoba mengiphakathi ebhasini ngifaka ama-earphone noma ama-headphones ngoba ngisuke ngifuna ukufocusa ekutheni ngifunde engaphazanyiswa yindaba zabantu abasebhasini ngoba abantu emabhasini bakhuluma zonke izinto lezi indaba eziningi so manje mengifunda ngifuna ukufocusa ke ngidlala umculo wami wegospel ngidumisa uNkulunkulu ngale kathi ngifunda izwi lakhe njengenjwayelo hayi mefika lo mama akafika aqala indaba achaze ke ukuthi ususwa ukuthi ubona ubhuti wakhe njengoba ngiphethe iBhayibheli usho ukuthi mina ngubhuti wakhe hallelujah glory to God hamba ungifunela incwadi kaMathewu chapter 18 ngesikhathi uJesu Kristu ekhuluma ngokuthi obani ubhuti bakhe nosisi bakhe ungitholele leso scripture so lo mama ke mefika kumina athi into edala ukuthi eze azohlala eduze kwami ubona mina njengoba ngiphethe iBhayibheli futhi ubona ubhuti wakhe hayi nami ngijabule phela ngithokoze kodwa inhliziyo iyabuza ukuthi ngabe yini ayicabangayo sengifisa ukwazi ngoba vele phela ke bonke abantu mophethe iBhayibheli bacabanga ukuthi ke niyafana kodwa ke iyasho ukuthi ke incwadi ithi zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kodwa uNkulunkulu uhlola imoya so nalapho ke bekuyileso sikhathi sokuthi ke sibheke ukuthi ke ngabe ngempela okwaNkulunkulu noma umuntu uyazicabangela. Hallelujah. So manje na ke lo mama mefika kumina afika ngichazele ukuthi unendodana nayo le ndodana yakhe le mayichaza uyichaza njengondodana engathi umzukulu. Amen. Ukuthi ubabwayo usho ukuthi ke ubabwayo uyi-addict. Amen. Uphuza udlidakamizwa. So njengoba edlidakamizwa ubuza mina ukuthi ke ngisifellowshipa kuphi. Amen. Baqhamuka nayo lo mbuzo leyo befuna ukwazi ukuthi kuphi lesihlanganyela khona. Yes Lord. Bese ngithi mina ke hayi kulesonto leli esihlangana kulona sihlangana kanye ngenyanga kodwa ke sinomfowethu lesifellowshipa naye sifellowshipa njalo njalo. Amen. Bese athi lo mama indodana yakhe iyathanda uNkulunkulu ifunda iBhayibheli njalo so ubengathanda ukuthi nami ngelinye ilanga ngihlangane nayo. Yes Lord. Indodana yakhe ngithi mina ke ayikho inkinga mama nami ngajabulela ngoba uthi iyalithanda iBhayibheli sengifisa ukwazi ukuthi ilithanda njelani iBhayibheli ngoba phela eBhayibhelini kuningi ekumele sikulandele ukuze sipheleliswe ekukholweni kwethu. Yes Lord. Nanekutheni isimazi uNkulunkulu ngalendlela uNkulunkulu afuna simazi ngayo. Hallelujah. So lo mama lo mechaza ke usiyachaza ukuthi ke indodana yakhe khona izinto ezihambayo eziphathelene nokulungisiswa kwentsha izimilo uyithumela lapho nendodana yakhe inendawo eyokujima abayivulele yona egcekeni ukuze izokwazi ukuthi ijima iqhubeke iqhubeke nothando layo lokwenza izinto zokujima. So ngilaleleke lo mama chaze kakhulu nje isikhathi eside. Amen. Echaza ngale nto achaza ngayo.
ngingafuni mina ukuloke phela ke ngim-entertainer ngokuthi ngimphikise Amen. kodwa ngimlalele Amen. engangokuba sigcine sesifika le ekutheni sikhulumeke ngezinto ezikeBhayibhelini ke incwadi ngoba unokuqonda uthi uneminyaka kade aqala ukuyihamba le ndlela mina ngimtshela ukuthi hayi le ndlela le ngisanda kuyihamba le uNkulunkulu ongibizile ngendlela yakhe angibize ngayo ukuze ngizokwenza lo msebenzi ekumele ngiwenze. So ke lo mama ke sixoxe ke naye ebhasini ke sikhulume ngayo incwadi engcwele. Iqale ngokuthi indaba mina njengomuntu othi uyafundisa ngeBhayibheli akufanele ngifake ama-earphone ngoba fanele ngisharishe igospel. Yamazi usathane mezokhuluma ezotrickerisha umuntu usebenza kanjani unamaqhinga usathanda amaqhinga. Lo mama lo athi ukuze ngishumayele igospel noma ngitshela abantu phela afuna abantu batshele ukuthi uNkulunkulu uyabathanda. So uma esho njalo ethi uNkulunkulu uyabathanda abantu, yebo uNkulunkulu uyasithanda sonke. Yebo uNkulunkulu uyasithanda usidalile ngoba naku efuna udumo silinike yena. Kodwa manje angeke ngikwazi ukuthi mina ngizohamba ngitshela abantu ukuthi uNkulunkulu uyanithanda ngibe ngitshela abantu abayizoni. Amen. Baningi abantu abama-fake Christians emgaqweni abama namaBhayibheli bemele namaBhayibheli emakhoneni. Bele wethi Jesus love you, Jesus love you, Jesus love you. uJesu uyakuthanda, uJesu uyakuthanda. Into lesijwayele. But manje sina sibizele ekutheni siphenduke. Yes Lord. Sishizo nozethu. Yes Lord. And labantu abama-fake Christians bona bafuna ukwambetshela abantu ukuthi uJesu Kristu uyakuthanda. And obheka mase ukhuluma nalo muntu lo yi-fake othi uyakholwa. Mokhuluma naye ngezinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini athi ke qaphela. Hallelujah. Athi be careful. Amen. You must be careful of what you're saying. Yabona umuntu besesho njalo ngivele ngihleke ngedwa ngoba ngizosengazi ukuthi ngikhuluma nomuntu othi ngomlomo wakhe uyakholwa. Hallelujah. Kodwa ngokwemsebenzi uyamphika uNkulunkulu. Yes Lord. Ngoba isho njalo incwadi kwincwadi kaMateyu chapter 15 isho njalo incwadi from verse 6. Amen. Or starting from verse 7. Hallelujah. Incwadi ngokukaMateyu isahluko 15 from verse 7. Bazenzisi Abazenzisi waprofeta kahle ngani uIsaya. wayesekhulumile vele kwasekuqaleni uIsaya Ethi lesi sizwe singidumisa ngezindlebe. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. bakhuluma nje ngemlomo nangezindebe zabo. Kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa ke ngokwezinhliziyo bakude. Yes Lord. Bangikhonza ngeze befundisa izimfundiso ezimiyalo yabantu. Angijwayeza lento ngishoyo ukuthi bafundisa ngezimfundiso ezimiyalo yabantu. Abasho ukuthi iBhayibheli mali be careful noma iBhayibheli liqaphele. Amen. Amen. Kodwa abathi mina okhuluma ngeBhayibheli cause ubekhuluma ngakho ukuthi mina fanele ngikhulume kanjani nabantu njengomuntu osiyafundisa kubalekile ukuthi ngafaka ama-headphones njengoba ngiphethe neBhayibheli. Ngithi mina umnyango yabona ngiphethe iBhayibheli ukuthi umnyango kadokotela uvuliwe. Amen. Umuntu ozizwe gula uzoza kumina. Noma umuntu ungudokotela naye esifuna ke sisharishe ama remedies noma izithako. Yes Lord. Lo muntu lo uzoza kumina sidingide indaba leBhayibheli. Ngoba yini? Indaba enkulu indaba kaNkulunkulu akuyona indaba yokudlala. Yes Lord. So uma manje wena uzothi ke ufuna ukungifanisa nabo bonke lama fake Christians njengoba ade chaza ethi nendodana yakhe ivula iTV ibuke iyafunda iBhayibheli. Yes Lord. Yes. Ngamtshela mina ubuka lo ley'nhlelo zalama labafundisi laba bamanga aba false prophets
Amen. Manje yoba ngikhuluma kanjena Amen. kukhona nabantu ebhasini phela abantu bayaqalaza ngoba sikhuluma nesingisi. Amen. Ingakho ethi I must be careful bese lo mama wekhaladi. Amen. Manje yobe ngibe careful ingoba mina ngiyamtshela ukuthi lithi iBhayibheli ngithe ngisaya kwiBhayibheli wangitshela ngokuthi lithi iBhayibheli abomile yabeze bazothenga mahala ngathi mina emva kwaloyo chapter leyo khona ichapter elandelayo chapter 56 from verse 10 lethi khona ke abaqapheli bakwa Israel bayimpumputhe bamavila bayizinja Hallelujah. bayidaka badawa iwayini wathi ke waqala lapha athi ke I must be careful. Ngathi mina ke iBhayibheli likhuluma ngesono wena mawuthi angitshela abantu uJesu uyabathanda ubathanda yebo but ke uthi asithandaneni mesithandana mina uthande ngitshela lona ngisibanga lento yokuthi ke mina ngithi uthando iqiniso. Hallelujah. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili verse 18 makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu othanda ukuzenza othobile ekhonza izingelosi ephike ngemibono yakhe. Izincwadi thini incwadi yaseKolose benza kanje bonke abantu abakhonza uSathane ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yenyama. Yezo lonto le mekukhuluma inyama uyezwa ngoba phela mesikhuluma ngento eyi1 ngento ebhalwe phansi eBhayibhelini akufanele ngibe careful. Akufanele ngiqaphele ngoba yini ngikhuluma ngento ebhalwe phansi izwi kaNkuluNkulu mina nawe kufanele sithi amen ngoba yini sikhuluma ulimi olulodwa sike emoyeni owodwa sikwinkolo eyodwa. So uma ngithi mina kuyena uthando lwaNkuluNkulu iqiniso so uma mina ngikhuluma nomuntu kufanele ngimtshele ukuthi uNkuluNkulu uyakuthanda ngalendlela ukuthi ukunike umusa nesikhathi sokuthi uphenduke uphume esonweni bokuthi uke esonweni uze uzothola ukusindiswa. Yes Lord. Usho ukuthi athi khona abanye abantu abahlukumezekile ngoba baphuma kulamasonto lawa abarojwa khona ngithi mina ke akahlukumezekanga lo muntu lowo. Lo muntu ufuna uthando leqiniso iqiniso etholakala kuNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu ekhulumile ngalabantu laba babakhohlisi ukuze abantu bazi ukuthi ke emasontweni abo kufanele bahlolisise ukuthi ke lento ekhulumayo umfundisi ngabe uyithatha phansi yini. So athi ke angiqaphele ulokebele usangiqaphele uyayithanda indlela engiyona ngoba mina ngi straight to the point uyangitesta ngembuzo yakhe ulwa nokuthi mina ufuna ngivumelane nento ayishoyo ukuthi kufanele ukuthi singakhulumi ngesono ngoba ngithi mina iBhayibheli uma lithi abantu uyafeba kufanele ngikutshele ukuthi uma ufeba lithi iBhayibheli ngeke uzungene ezulwini ikhona nenye indlela yokuthi ngibeke lonto ngendlela mhlawumbe ezokwenza understand uzoba ngenza ngasola ukuthi mhlawumbe nawuphila ekufebeni ngoba phela ke uthi kuyenzeka ukuthi umuntu abambeleke esonweni adinge yakhumbula nomfowethu esasiqala naye la kwi-group yini owenza the same thing owathi abanye abantu bayizono ungahlala kanjani uthi uyakholwa for 15 years 20 years uthi usindisiwe but wena uhlala emjolweni ukipitile udlalana nesono uyalazi iBhayibheli kodwa kunama scriptures ongafuni ukwezwa awuboni ngani ukuthi wena manje uSathane ngoba yini ke ufuna ukwenza intando yakho awufuni ukwenza intando kaNkuluNkulu. Incwadi kaThito isahluko sokuqala Incwadi kaThito isahluko sokuqala verse 13 lobufakazi buqinisile ngalokho ke ubayalisise ukuze baphile ekukholweni benganaki izinganekwane zabaJuda nemiyalo yabantu abafulathela iqiniso. Fanele lezi zinto lezi sizibeke zibe sobala yonke into ebhalwe phansi ayikho into emele ngiyifihle. So uma ngichaza le story salo mama ngenxa ukuthi khona lesifike khona nalo mama lo njengoba ethi mina I must be careful ukuthi ngithini ngokuba ngingavimbezela abantu ukuze bagcine bengazange bafune ukuza kumina. I must preach with love. Mele ngishumele ngothando ukuthi mina uthando iqiniso uqiniso uthando and uNkulunkulu uyiqiniso konke okubhalwe phansi ngithi mina kilo mama
bengafuna nokuthi ngikhuluma naye ngoba umama. Amen. Amen. Angizange ngifile comfortable kodwa ke ngenxa ukuthi ngiliphethe iBhayibheli ngiyamnika ngithi mina iBhayibheli nali. Amen. Ngikhombise le kuthiwa khona ke we must preach with love. Amen. Ngoba lonto ile abantu aba weak, labantu khuthuzayo. Amen. Abathi uNkulunkulu uyanithanda nezono zenu. Amen. Wozani nize njalo ninjalo nihlale ninjalo. Amen. Yes Lord. Kodwa uNkulunkulu ahambe kwincwadi kaMark chapter 8 verse 34. uNkulunkulu uyakhuluma kube sobala. Amen. Nakwincwadi Amen. Ngizofika kwincwadi kaMark. Amen. Incwadi ngokukaMark isahluko 8 Yes sir. verse 34. Wayesebiza isixuku nabafundi bakhe wathi kubo, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami. Uma umuntu ethanda, yabona nje iBhayibheli igama negama lisho something. Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, okusho ukuthi mekuthiwa ke uma umuntu ethanda ukulandela imfundiso kaKristu, makazidele, athabathe isiphambano sakhe, thatha isiphambano sakho angilandele. Uyasibethela manje njengoba uJesu Kristu naye ezobethelwa. Amen. Uyasibethela eqinisweni ukuthi wena uzophila ngeqiniso, uzofela eqinisweni. Yes Lord. Amen. Ngokuba uthe uJesu Kristu ke uma umuntu efuna ukuza emva kwami, makazidele. Amen. Athabathe isiphambano sakhe, angilandele. Hambe kwincwadi yasePhilippians or abaseFilipi chapter 4 verse 6. Khona sozwana ukuthi kuyashiwo ukuthi asiqaphele noma sikhathazeke. Ngokuba phela ke yonke into ibhalwe phansi eBhayibhelini. And ngesikhathi ekhuluma mina ngithi nali iBhayibheli ngikhombise lento oyishoyo. Akakwazi usethi ke I. Yabona umuntu oqala athi mina noma athi iqaphela lokho ekhomba mina ngithi mina kuphi leBhayibhelini khona ekuthiwa ngiqaphele khona. Lento engikhuluma ngomlomo ayikho leBhayibhelini. Uthi uyamemeza ngithi hayi angimemezi isidalwa sami. Fanele isincwadi ke memeza. Amen. Amen. Ithi memeza. Amen. Incwadi kwabaseFilipi sahluko 4 verse 6. verse 6. Ningakhathazeki ngalutho. Ithi ningakhathazeki ngalutho. Kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu. Ubani umele azazi izicelo zethu? nguNkulunkulu. Kumele sikhathazeke? Cha nakani. Akumele sikhathazeke. So ukhathazeka ngesingisi uyena ucareful. Amen. Uyena ucareful. Lathi isike be careful. Amen. iBhayibheli lithi ke be careful with nothing. Amen. Amen. Ngingakhathazeki ngalutho. Amen. Ngoba okuphuma emlomeni wami yiloko okukhulunywa uNkulunkulu. Amen. Noma kuthiwa kufika upresident noma kuthiwa kufika bani wemilitary ucommand wamasosha athi uzomtshela ukuthi ngithi mina ke tshela uNkulunkulu. iBhayibheli imbhalo ephefumulelwa uNkulunkulu. So ayikho indoda elengisile ezoba phambi kwami ngitshela ukuthi ke angiqaphele. Vele abafundisi bamanga sesikhulumile nabo abaningi basitshela the same thing. Ngoba bafuna ukukhuluma against isono nabo bayisihogweni njengabo bonke labo bantu abathi siqaphele uma sikhuluma ngoba weak. Uma ukuthaka weak ungenaso spine ungenawo umgogodla uzothi abantu abaqaphele. Ningakhathazeki ngalutho ngezwi lenkosi. Ningakhathazeki ngalutho. Kodwa uNkulunkulu usitshelile ukuthi singakhathazeki ngalutho. Kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. uNkulunkulu into engayicela ukuthi angenze ukuthi ngibe nesibindi. Amen. Ngigcwala ubuhlakani bakhe. Ngigcwala ulwazi lakhe. Ayikho into engikhuluma ngokuthanda kwami. Ayikho neyodwa. So njengoba sikhuluma nomama, uma lithi iBhayibheli angaqapheli lutho, ungabi nandaba nalutho, ungakhathazeki, ikona lokho kufanele ngikwenze. So ngivele ngisho ngamabomu, ngivele ngisho nje sakudlala ngithi kuhlola mama, awunankinga nokuthi abesifazane bashumayele. Ngibona ukuthi ngiyayisusa hallelujah to God. Amen. Aqala athi mama, angiboni inkinga lapho ngithi nali iBhayibheli ngikhombise. Athi kumele uqaphele.
kanti no omunye walabo ngithi mina mase ngomunye walabo usho ukuthi uyayazi lento. Amen. Amen. Uyayazi. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Uyayazi lento ukuthi abantu besifazane akufanele bashumayele. Amen. So athi yena akayibona inkinga. Hallelujah. Yini yenza ukuthi umuntu wesifazane kube nzima ukuthi ashumayele igospel? Ngithi mina angithola mama uthi uyakholwa. Amen. Athi yebo. Ngithi umuntu okholwayo ukholwa iBhayibheli akakholwa yimina akakholwa futhi yinto ayezwa kuthiwa ukholwa into ebhalwe phansi. Amen. Amen. So manje uma uthi wena uthi uyakholwa Amen. kodwa manje uthi awunankinga nokuthi abantu besifazane bashumayele. Ngikhombise nali iBhayibheli angifuni ukuthi ngithi mina ngithi nali iBhayibheli. Amen. Phela nayi into ekumele sikhulume ngayo ephambi kwami ngoba uze kunina Amen. uzongixisha imibuzo Amen. and imina kuphela umuntu oyeBhayibhelini Amen. yena akaye eBhayibhelini Amen. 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 akaye eBhayibhelini uyabaleka. Amen. And ngithi mina ngize ngenza isibonelo uJesu Kristu wakhuluma nentombazane iSamaritan Amen. wayitshela indaba zayo Amen. ayizange ihambe yoshumayela yahamba yothi ke ngihlangane nomprofeti Amen. ongitshela indaba zami njengoba abantu bathi ke sifuna ukumbona baya bahamba bayakuyena wafike wabashumayeza bakholwa. Amen. Base bethini ubufakazi lentombazane ke asikholwanga ngoba sitshelwe wena kodwa ngoba sizibonele thina sasitholela thina ubufakazi Amen. sesiyakholwa. Yes, Lord. Yes, Lord. So imibhalo yonke Amen. iyasitatisele ukuthi yini ekumele siyenze Amen. yini ekumele siyilandele. Amen. Wonke umuntu othi yena ukuKristu Yes, Lord. uthena uKristu kule ncwadi kaJohane akashongo ukuthi ke kuMarku 34 Amen. 8:34 Amen. Wayesebiza isixuku nabafundi bakhe wathi kuso uma umuntu ethanda ukuza emva kwami. Yabona uma ufuna uma uzoqala uvula umlomo wakho uzibize ngeChristian noma uthi wena ungumKristu Makazidele. kumele wazi ukuthi wenza yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Kungabi khona nokukodwa uzosala ngoba uma khona okusalayo wena uyena ungumKristu Yes, Lord. uya-actor Yes, Lord. ulingisa ukuba umKristu awuyena umKristu kumnandi emlomeni wakho Yes, Lord. ukuthi wena usindisiwe Yes, Lord. kodwa ngokomsebenzi uyamphika. Amen. Ingakho uJesu Kristu ethe bangikhonza ngezindebe zabo kodwa ngokwezinhliziyo Amen. bakude. Amen. Umuntu okhonza uNkulunkulu ngenhliziyo ngezindebe umuntu ongapheli uNkulunkulu emlomeni wakhe eloku efuna ukubukwa ngokuthi uyakholwa. Kodwa ke ubonakala emaklabhini Amen. utholakala nobhiya Amen. uyafeba uyantshontsha uqamba amanga uyabulala Yes, ma'am. uyaphinga Yes, Lord. Amen. wenza yonke into ephambene nemiyalelo ngoba phela imiyalelo sinikelwe khona ukuthi silandele yona ukuze sizokwazi ukuhlukaniseka phakathi kwabantu bezizwe nabantu abakuKristu abasendumisweni. Amen. Ongcolileyo nokuhlambulukileyo. Uzobona kanjani izinto zikamoya ongcwele uma zonke izinto zifana? Amen. Uzobona kanjani uma ethakana inkinga ukuthi abantu besifazane bashumayele? Amen. Ngithi mina akangikhombise uthi ngifana nalabantu abadala amasonto akudala kade yaqala ukuliwa lento ukuthi abantu besifazane akunankinga ubashumayele. Ngithi mina ngikhombise eBhayibhelini lento eshoyo uma kuwukuthi wena uthi uyakholwa kuKristu uNkulunkulu uyamkholwa. Uma wenza intando yakhe usho uNkulunkulu ke. Amen. Hambe kwincwadi kaJohn chapter 15 verse 9. Amen. Ukugcina imiyalelo kusho ukuthi ulandela i-instruction oyinikiwe. Amen. Incwadi ngokukaJohane isahluko 15 verse 9. Njengalokho ubaba engithandile. Ubaba uthande uKristu. Amen. Njengoba ethanda uKristu umthandela ukuthi ke uyindodana yakhe athokozile ngayo ngokuba wenza intando Amen. Amen. kaNkulunkulu
akenzanga intando yakhe uKristu. Amen. Nami nginithandile. Nakanye enze intando yakhe uKristu. Abantu bayathanda ukufaka imizwa yabo, bafuna ukuyibhanqa neBhayibheli, bafuna ukwenza ngazi ukuthi uNkulunkulu uyaunderstand ukuba yikhohlakali. uNkulunkulu uyakwazi lokho. Kusukela wasekuqaleni ngesikhathi uEva ephula umthetho engadini. Amen. Wayesazi ukuthi nizoni. Amen. So ingalo yakhe yinde ngoba yini ufuna ukusindisa. Ingakho esinika imiyalelo yokuthi nathi indlela yokubuyela kimi uma nifuna ukuba abantwana bami ngokusemthethweni. Akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Amazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Yes Lord. Akushiwongo ukuthi ke aphuma emzweni yakho. Yes Lord. Noma emcabangeni yakho. Ikhombile incwadi ukuthi yonke indlela ekumele siphile ngayo nemiyalelo noma isinkwa kumele sisidle amazwi aphuma kuphela emlomeni kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ingakho sithi imindeni eminingi ayihlelekile ngoba uNkulunkulu ipresence yakhe ayikho kuleyo mndeni. Ikamathanda, ikampunzi idla emini. Hallelujah. Yes Lord. So manje nake ngoba kangikhombisi ukuthi ke akekho umuntu wesifazane kwathiwa ngashumayele eBhayibhelini ufuna ukukhuluma imizwa yakhe. Uthi ke kusho nami ngicindezela abantu besifazane. Hallelujah. Into engithanda uyazi nokuthi yini indaba ukuthi kwathi umuntu wesifazane angakhulumi esontweni. Amen. Andisokuveza ngeBhayibheli ngoba kugcine kufanele sikuveze. Amen. Uthi abantu besifazane kusho umsebenzi wabo ukuthi bascrape bawashe impahla benze ngithi mina akwakho lokho iBhayibheli lichazile ngabantu besifazane indawo zabo esontweni. Amen. Uthi angimlalele mina ngikhuluma kakhulu angimnike ithuba akhulume. Akazi indaba okubhabhathiswa. Amen. Akayazi indaba okubhabhathiswa. Angimsoli ngoba yini amasonto abawahambayo akhohlakele angcolile. Ingakho simkhuza sithi phumani kulamasonto ngoba yini nizitshela ukuthi niyazi ngokwemizwa yenu nangokucabanga kwenu. Yes Lord. Iyasho incwadi yamaRoma chapter 12 verse 32. Amen. Hallelujah. Incwadi yamaRoma. No, it's like 34. Incwadi yamaRoma isahluko 12. Week 11. Amen. Starting from verse 34. Hallelujah. Incwadi kwabaseRoma isahluko 11 verse 34. Ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi na? Akekho umuntu owazi umqondo wenkosi ngokwakhe ozenzela intando yakhe. Umuntu owazi umqondo wenkosi umuntu olandela imiyalelo kaNkulunkulu. Ngokuba ithini incwadi? Ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi na? Nokuba ngubani owaba ngumluleki wayo na? Ngeke ungitshele ukuthi uzoqhamuka manje wena uzalwa izolo. Phela noma thi uzalwe ngo1950 bani uzalwa izolo. Amen. uNkulunkulu wangona phakade. Amen. Umqali uyisiphetho. Yes Lord. So awukwazi ukuqhamuka nje manje wena uyivukane wena. Amen. Angikhathali noma umuntu wesifazane umuntu wesilisa uyivukane. Yes Lord. Awukwazi ukuzoqhamuka manje uzoshintsha into ebhalwe phansi eBhayibhelini ngoba ufuna kwenzeka intando yakho ngoba inkolelo yakho noma inhliziyo yakho ikutshela ukuthi no ayikho inkinga. Amen. Ukuthi umuntu wesifazane ashumayele kodwa uthi uyakholwa omuphi lo nkulunkulu okhuluma ngaye. Lokutshela ukuthi thula wena ufuna ukukhuluma. uNkulunkulu uthi thula mboza ikhanda lakho esontweni wena ufuna ukukhuluma ngenkani. Yes Lord. Usushumayela ngoNkulunkulu omuphi lo nkulunkulu. Sikhombise. Amen. Ngoba phela akuyona instruction noma umyalelo oqhamuka kumhlengi. Ithini incwadi lapho? Hallelujah. Ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi na? Wena usuwazi inkosi ukuthi manje waphikisana nayo yini na? Angithi le lecture nasengadini inyoka yafika umuntu wesifazane. Amen. Ayisho nje incwadi ukuthi inyoka yafika uSathane wafika kuEva. Yes. Wafika umkhohlisa. Yes. Waseyaphula umthetho. Yes.
manje nanga ngalo sosolo nesasenzo thiwa akathule esontweni angakhulumi. Amen. Uyena wenzani ke ufuna ukuthini manje? Uthini ibese landelelo? Nokuba ngubani owaba ngumluleki wayo na. Futhi yena umluleki umuntu esifazane umluleki kaNkulunkulu. Umluleki wengqondo kaNkulunkulu. Futhi thina nje basishumela ngalento lesishumela ngayo ibhalwe phansi siyasangana. Yena uright. Amen. Ngokuthi wenza intando yakhe but iBhayibheli lela shumayela ngala liphethe akashumayeli ukuthi umuntu esifazane angashumayeli. Amen. Amen. Nabantu besilisa abakhohlakali abanezikole zokufundisa abafundisi. Yes Lord. Ibona labo bathi aqashelwe abafundisa abantu ukuthi bangashumayeli ngesono. Amen. Why? Ngoba benza inzuzo ngeBhayibheli. Embi. So akekho umuntu onamandla okuphula umthetho kaNkulunkulu mesathi ke yena uzwa enhliziyo yakhe. Amen. Uthi kwenziwa iresearch noma ucwaningo phambilini lokuthi ke kuthiwa ingqondo yesifazane incane nomuntu wesilisa. Ngathi mina nginandaba lonto yasho uNkulunkulu uthi cha ngithi ke uma ingekho eBhayibhelini angifuni ukuyentertainer. Amen. Ngoba angikhulumi ukucabanga kwami. Uthi ngimlalele, ngiyamlalela mina. Uthi ke so nalento kuthiwa ke abantu besifazane abamnyama nabantu abamnyama abahlakaniphile. Ngathi mina uNkulunkulu osho njalo wathi cha. Ngathi mengeke eBhayibhelini lento angifuni ukuentertainer. So alisho iBhayibheli ukuthi thina sonke sikhama kubaba oyedwa. Amen. Ubaba wethu Adam. So uma ubaba wethu uAdam kwashiwo yini endleleni kwathiwa ke khona abantu abamhlophe nabantu abamnyama eBhayibhelini. Amen. Ngoba abantu ababusisekile kuNkulunkulu abantu abenza intando yakhe anginandaba labantu laba abakhuluma lezi zinto ze-science yokuthi umuntu wesifazane uweak nomuntu wesilisa imicabango yabo leyo uNkulunkulu akaze ayikhulume leyo nto leyo. Amen. Kodwa ngenxa yesono esaqhamuka ngomuntu wesifazane uNkulunkulu ubekile umyalelo abantu kumele bawulandele njengabantu abayakholwa uNkulunkulu. Ngoba ushilo uJesu Kristu wathi uma umuntu ethanda Amen. hayi ukuthi ukhonjwe ngesibhamu. Amen. So awunaqhamuka manje wena uzokwenza imfundiso yakho uzocreate wena iBhayibheli lakho licabangayo ngoba nawe wena uthi ke nami ngakwenza lokho. iBhayibheli ngifuna uneyitabane vele njengoba zikhona nabashumayeli abayitabane nabafundisi abayitabane abafundisi ngokuthi ke uNkulunkulu akayifuni itabane. Balokhu besike preach with love. Amen. Shumayela ngothando. Uthando ukutshela ukuthi wena njengoba ulala nomunye umfana uyisoni. Wena umuntu wesifazane njengoba ushumayela uyisoni. Amen. Uthando yilelo ngoba ngisindisa umphefumulo wakho ukuthi ungayibhujisweni. Amen. Amen. Hambe kwincwadi kaLuzana ya Genesis chapter 3 verse 16. Sidila nefact manje, sidila nefact, sidila neqiniso esithathela phansi eBhayibhelini. And yona into esishumayelayo leyo. Incwadi Genesis 3:16. Hallelujah. Ngize ngamtshela ngathi mina ngizoze ngehle yazi angimisele kulonke iya back and forth nawe. Ngoba anginanzuzo. Amen. Liyasho iBhayibheli ukuthi asigweme ingxabano nabantu abathanda ukuphikisana abangenangqondo. Amen. Umuntu ophikisana neBhayibheli akanangqondo, uyisilima, uyisifula. Amen. Ngoba yini? Ufuna iBhayibheli likhuluma ilanguage yakhe yokulima. iBhayibheli ihlakaniphe ngaphezulu kwakho. Ngoba liyakutshela ukuthi ngalo kulima bakho uzosihogweni. Yes Lord. Yes Lord. So awuna ngumtshela wena uzoqhamuka manje uzongitshela ukuthi uNkulunkulu wrong mesho njalo. Amen. Amen. Hamba uyoncwadi yaRomans chapter 3 verse 4. So buya la. Hallelujah. 3:4 Romans. Akekho umuntu ozotshela ukuthi uNkulunkulu unamanga, umuntu osho njalo uyisilima. Amen. Isibula. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesithathu ivesi lesine. Umuntu othi uNkulunkulu unamanga noma urongi uthini incwadi? Qhana kanye. Kepha makube ngokuthi uNkulunkulu uqinisile. Wonke umuntu ngumqambi manga. Njengokuba kulotshiwe ukuthi akube ukuthi wonke umuntu ungumqambi manga uNkulunkulu uqinisile. Hallelujah. So asudlala masithozi ngeBhayibheli. Amen. Amen.
Asudlali masidoze ngeBhayibheli. Uma uphikisana nento ebhalwe phansi, hamba esihogweni. Amen. Buyela ngale ncwadi ya 3:16 eGenesis. Amen. Yonke into esikhulumayo kufanele isisuke phansi embhalweni. Yes, Lord. Ukuze sizokhuluma ilanguage kaNkulunkulu, singakhulumi ilanguage kaMhlengi noma kaShembe noma yasemaromini. Amen. La inkolo zenu ezingenamsebenzi kuze kube nini Amen. nihlalela ukukhohliswa nesihogweni Amen. nikhuthuzwa. Yes, Lord. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu. Sidila nefact manje, sidila neqiniso manje, siyaqondisa indlu kaNkulunkulu. Amen. Isahluko sesithathu verse 16. Wathi kowesifazane, uNkulunkulu wathi kowesifazane kwincwadi kaGenesis ekhuluma noEva wathini? ngiza kukubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni. Lapho ngaleso sikhathi Wakho. uEva wengakobina ngane, wengakokwazi ukuthi yini ukumitha. Amen. Kodwa uNkulunkulu wamtshela ukuthi manje into ezokwenzeka kuwena yini? Ngiza kukubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho. So before uNkulunkulu before umuntu wesifazane amithi, uNkulunkulu wayesazi ukuthi umuntu wesifazane uzokhulelwa. Amen. Ungitshela ukuthi uNkulunkulu unamanga. uNkulunkulu wakutshela into ezomele yenzeke kuwena ingakokwenzeki. Amen. Uyakubeletha abantwana ngobuhlungu. Awubelethi yini abantwana ngobuhlungu wena umuntu wesifazane? Amen. Alisho njalo iBhayibheli. Amen. Ukunqanelwa kwakho kuya kuba sendodeni yakho. Umuntu wesifazane akakhanukeli umuntu wesilisa. Amen. Akushiwa wona uNkulunkulu lokho. Amen. Yona iyakukubusa. Yelizwe thini iBhayibheli? Amen. Umuntu wesifazane uzakubuswa indoda yakhe. Yes, Lord. Indoda yakhe. Amen. Hayi ukuthi isigqila sayo. Amen. Kodwa indoda yakho inomthetho ngaphezulu kwakho wena umuntu wesifazane. Amen. Uma uphikisana lokho uphikisana uNkulunkulu hayi nomhlengi. Yes, Lord. Kubhalwe phansi thini incwadi? Incwadi Genesis isahluko sesithathu. Hallelujah. From verse 16. Amen. Wathi kowesifazane, ngiza kukubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho. Uyakubeletha abantwana ngobuhlungu. Ukunxanelwa kwakho kuya kuba sendodeni yakho, yona iyakukubusa. Wayesethi kuAdam. No. Amen. Khuluma umuntu wesifazane. Amen. Kubhalwe phansi Yes, Lord. wesifazane ukuthi wena ungaphansi kwendoda yakho. Amen. And indoda yakho ingaphansi kwaNkulunkulu. Amen. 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 And ke emzimbeni kaKristu, ebandleni likaKristu sokutshela ukuthi kum kanjani. Hambe kwincwadi kaTimotheyu. Amen. Qala kwincwadi yaRomans chapter 7 verse 2. Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse 2. Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni. Umuntu wesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni Isekhona. uma isekhona. Kepha nxa indoda isifile, Uma indoda yakhe idlule emhlabeni, ukhululiwe emthethweni wendoda. usukhululiwe ngaphansi komthetho wendoda yakho. Amen. So ukhululiwe ngaphansi komthetho wendoda yakho ewunikwa uNkulunkulu ukuthi ibe nomthetho ngaphezulu kwakho. Yes, Lord. Khuluma ngale mfishimfishelo imiyalelo yenu nemithetho yenu eninikwa ugovernment lokukhohlisana. Yes, Lord. Niyakhohlisana 250-50. Amen. U50-50 umcabango womuntu. Amen. kuNkulunkulu umuntu wesifazane ungaphansi komuntu wesilisa. Amen. Aganene naye. Yes, Lord. Amen. Uselapha hambe kwincwadi yaseKorinte chapter 14 verse 34. Starting from verse 33. Before ufike kulo ncwadi leyo ufuna uqala uhambe kwincwadi kaLonduzana yaseKorinte chapter incwadi uqala yaseKorinte chapter 11. Dile nale ndaba yokuthi wesifazane esontweni ufuna bamboza amakhanda awo. Chapter 11 from verse 3. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 11 soqala kwiverse lesithathu.
Kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo onke amadoda, lalela, inhloko yawo wonke amadoda kufanele sazi ukuthi ngubani. inguKristu, uKristu ungaphezulu kwami njengendoda, nenhloko yowesifazane iyindoda, mina njengendoda ngiyinhloko yomuntu wesifazane, nenhloko kaKristu inhloko kaKristu uNkulunkulu. Amen. Amen. Yayizwa indaba. Amen. So ngalokho ichaza ukuthini incwadi? Yiloyo naleyo ndoda esuka ikhuleka noma iprofetha, ikhanda layo limboziwe, ihlaza ikhanda layo. Umuntu wesilisa akavumelekile ukuthi uma ekhuleka amboze ikhanda lakhe, liyanibula ikhanda lakho. Ihlaza ikhanda layo. Kepha yilowo nalowo wesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofetha, ikhanda lakhe lingagutshuzelwe, uhlaza ikhanda lakhe. Umuntu wesifazane othi ubethandaza noma eprofetha, ikhanda lakhe lingamboziwe, wenzani? Uhlaza ikhanda lakhe, ngokuba lokhu kukunye nokuba uphucile. Uma ikhanda lakho lingamboziwe, umuntu wesifazane uthi ukuKristu. Amen. Wonke umuntu othi ukuKristu, Amen. ibandla likaKristu lakhiwe ngembhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Alakhiwanga nje ngebuilding noma ngesakhiwo sendlu lekhona khona umuntu ozontshela imithetho yakhe ephambene nemfundiso kaKristu. Qhubeka. Ngokuba uma owesifazane engukubazele akagundwe, uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce, akagubazele. Yes sir. Ngokuba nempela indoda ayifanele ukumboza ikhanda, lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu, kepha owesifazane uludumo lwendoda. Owesifazane Uludumo lwendoda. awuphinqele phansi. Ngokuba nempela indoda ayifanele ukumboza ikhanda, lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu, kepha owesifazane uludumo lwendoda. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane, kodwa ngowesifazane owavela endodeni. Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane, kodwa owesifazane wadalelwa indoda. So iBhayibheli lesitshela yonke into yomafuna sizwe ukuthi umuntu wesilisa udumo lomuntu wesifazane, LokaNkulunkulu. Hallelujah. udumo lwaNkulunkulu. Yes, uNkulunkulu wesifazane uludumo lwendoda. uludumo lwendoda. Amen. Amen. So okusho ukuthi ke yonke into inama stages akhona, Yes God. inendlela yakhona ekumele ibe ngayo. Yes God. Hayi ngokuthi umthetho kaMhlengi. Amen. Laba abantu bayakholwa Yes God. bamele ukuthi bahambe ngale mbhalo lebhalwe phansi. Amen. Akukho futhi okudlula lokhu, Qiniso. ngokuba uNkulunkulu usekubekile Amen. ukuthi abantu bakholwa kuye. Amen. Ungikela ukuthi khona amasonto esimanje uma engayenzi intando kaNkulunkulu, lawo amasonto kaSathane. Ngalokho ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingilosi. Amen. Nokho enkosini owesifazane kalutho ngaphandle kwendoda, nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane. Ngokuba njengalokhu owesifazane evela endodweni, kanjalo nendoda ivela ngowesifazane, kepha konke kuvela kuNkulunkulu. So uNkulunkulu wakha uAdam, wamlalisa ubuthongo, wakhipha ubhambo, wakha umuntu wesifazane, wamletha phambi kwakhe, wathi ke uAdam, lona useyibambo lami, uthambo lamathambo ami,
ngizombiza ngokuthi umuntu wesifazane. Uyindodakazi kaNkulunkulu, konke kwenziwa uNkulunkulu. Yes, Lord. uAdam akazenzelanga umuntu wesifazane. Amen. So anginawo amandla wokuthi ngithi umuntu wesifazane Balulazi. Hallelujah. ngimthathe ngimenze abe yinto engathi akayilutho uma ngikhuluma naye ngikhulume naye ngoba ngazi ukuthi waphuma kumina. Amen. Kungamandla kaNkulunkulu ukuthi abe khona abe umsizi Amen. Yes, Lord. wami ngoba nami ngumsizi wakhe. Amen. Futhi sina siyasizana. Amen. Konke kuudumo lukaNkulunkulu. Amen. Ngoba indoda yayingeke izakhe izingane yodwa. Amen. Amen. Ingakho uNkulunkulu besethi ke uma usubeletha uyobeletha ngobuhlungu ngoba yini uphulile umyalo wami. Amen. uNkulunkulu wayesazi ukuthi umuntu wesifazane uzobeletha. Yes, Lord. Awuqhubeke lencwadi. Amen. Ziboneleni nina ngokwenu. Kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engaqhubezele na? Uma uNkulunkulu eseshilo kanje wagcwalisa yonke into. Amen. So njengabantu abakholwayo Amen. nithini? Amen. Amen. Kufanele umuntu wesifazane ashumayele. Amen. Kufanele umuntu wesifazane athandaze kuNkulunkulu ikhanda lakhe lingamboziwe na? Qana kana. Ngoba ithini incwadi? Imvelo uqobo lwayo ayinifundisi yini ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo, nokuthi uma owesifazane enezinwele ezinde kuludumo kuye na? Umuntu wesilisa ithini ngomuntu wesilisa? Amen. Imvelo uqobo lwayo ayinifundisi yini ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo? Uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo. Amen. Kusho iBhayibheli. Yes, Lord. Kodwa umuntu wesifazane uma enenwele ezinde Kuludumo kuye ngokuba uphiwe izinwele zibe yisimbozo. uphiwe izinwele ukuba zibe yisimbozo. Yes, Lord. Kodwa phezulu so simbozo kufanele amboze Amen. ngeduku agubuzele. Amen. Ngoba phela inwele ziyisimbozo. Amen. Iduku elokugubuzela. Amen. Kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani, Uma nifuna ukuphika inkani ngoba phela nithi namasonto esimanje manje. kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani, asinawo umkhuba onjalo thina, namabandla kaNkulunkulu kanawo. Amabandla kaNkulunkulu kawanawo. so uma wonke umuntu osekuKristu Amen. Amen. ufanele ukulandela yonke into ebhalwe phansi njengoba isho nompostoli uyasho manje ukuthi bonke abantu abakuNkulunkulu akasho ukuthi abantu abakumapostoli. Hallelujah. Wathi bonke abantu abakuNkulunkulu nabo basebandleni kaNkulunkulu bafanele ukwenza lento ebhalwe phansi. Amen. Ngoba lo mkhuba ukuthi abantu bavele bahambe ngamakhanda nqunu asinawo. Amen. Amen. uNkulunkulu ukhiphile umyalelo ukuthi abantu bahambe ngendlela afuna ngayo uyibhalile phansi. Kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani, Kepha ngokuba phela nina nifundiswa abafundisi besimanje nikela esikoleni ukufundiswa ingakho ningenankinga ukuthi abantu besifazane bafaka amabhlukwe baphinde bangambozi inwele bafaka amacici noma ikhaphu baphinde bame kwi-pulpit bashumayele ngokuba ni weak. Amen. Amen. Ni weak. Anifuni ukushumayela nje ebhalwe phansi nina nikabandleni likaSathane. Yes, Lord. Nonke nina enenza izinto ezibambene nento ebhalwe phansi eBhayibhelini nikebandleni likaSathane niholwa uSathane hayi uNkulunkulu anikho ebandleni likaKristu. Yes, Lord. Asinawo umkhuba onjalo thina, Asinawo umkhuba onjalo thina. namabandla kaNkulunkulu. Ngeke mina ngihlale esontweni lekhona kushumayela kumuntu wesifazane. Ngeke ngize ngihlale esontweni lekhona kumuntu wesifazane bakhona asebesonke iminyaka Amen. bengaphenduki Amen. begqoka amabhlukwe Yes, Lord. befaka inwele zokufakelwa bengambozi amakhanda. Yes, Lord. Ngeke ngihlale lapho mina ngibe ngithi ngifuna ukusindiswa. Uma umfundiswa lapho eweek kufanele ngiphume mina ngiyofuna isonto elifanele.
hambe kwincwadi mesiphuma la sisadlungisa indaba yasesontweni nabantu besifazane nokuziphatha. Yes, Lord. Hambe kwincwadi kaTimothy. Amen. Oh, kuyona le chapter le. Hambe ku chapter 14 verse 34. Amen. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte 33. isahluko 14. Ngokuba phela abantu bafuna ukuzenzela Verse amathanda. 33. uNkulunkulu akenzi into ezoba nomsangano phakathi. Akazwani nomsangano. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 14 verse 33. Ngokuba uNkulunkulu akasiye owesiyaluyalu, uNkulunkulu akayena omsangano, kepha ngowokuthula. kodwa wani Ngowokuthula. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo akayena ubuyaluyalu. So lo buyaluyalu obugcwele emakhandeni nasemabandleni enu obakaSathane. Amen. Amen. ObakaSathane. Ngokuba uthini uNkulunkulu? Njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele. Abangcwele emabandleni abo kukhona ukuthula. Amen. Amen. Kulalelwa izwi elikaBhayibhelini, umfundisi ufundisa ngento ebhalwe phansi eBhayibhelini, bonke abantu bese bethi amen. Amen. Ngoba uNkulunkulu uthe makuba ukuthi bonke abantu bangabaqambi ngomanga kodwa yena uqinisile. Hallelujah. Hallelujah. Abesifazane mabathule emabandleni. Ithini incwadi? Abesifazane mabathule emabandleni. Hallelujah. Amen. Ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume. Uthi awuphindi chapter neverse. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 14 verse 34. Hallelujah. Yes sir. Abesifazane mabathule emabandleni. Umuntu wesifazane esontweni ufanele ukuthula. Ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume. So wena ubani unika umthetho wokuthi ume kwi-pulpit ufundise ngeBhayibheli ushumayelane yile ushumayeza bani? Kepha mabazithobe. Ushumela kanjani ngento okungavumelekile ukuthi uyenze? Njengokuba usho kanjalo umthetho. Ushumela kanjani ngento ongafanele ngabe uyayenza ukushumayela? Wenza kanjani lonto? Umthetho usho njalo uthi abantu besifazane mabathule emabandleni. Uma ke bethanda ukufunda utho, uma khona bafuna ukuyifunda, mababuze emadodeni abo emakhaya. The only time ufuna ukubuza ngezinto zikaNkulunkulu ubuza kumkhonyana wakho ekhaya. Ngokuba kuyihlazo ukuba owesifazane akhulume ebandleni. Wena ke ukholwa kuliphi ibandla? elikaSathane. Amen. Ngoba phela akekho umuntu ophasa leBhayibheli engiliphethe elikhuluma ngale zinto engiyikhulumayo. Amen. Othi ukhonza uNkulunkulu kodwa manje enza izinto eziphambene. Amen. Akekho noyedwa. Yes Lord. Cha akekho. No. Hambe kwincwadi kaLontuzana manje ya1 Timothy. Isahluko sesibili. From verse 9. Incwadi yompostoli, incwadi kaTimothy isahluko sesibili iverse. Incwadi yokuqala kaTimotheyu isahluko sesibili verse 9. Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko sesibili verse 9. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Ngokunjalo nabantu besifazane kufanele bagqoke ingubo ezihloniphekileyo. Bazihlobise ngokuhlonipha, bagqoke ngendlela ehloniphekile nokuqonda, nendlela ekhombisa ukuqonda. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo, kungabi ngokuwezinwele ezalukiweyo, nangegolide, nangobucwebe, nangamaphareli, nangezinto ezibukhazikhazi, nangezambatho ezinemali, nangezambatho ezibizayo. Kepha njengokufanele abesifazane abathini? Abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu, bahlobe ngemisebenzi emihle. So anisitsheleke nina nithi niyakholwa namaKristu, nifaka inwele zokufakelwa, nimboza inwele esontweni. Amen. Nifaka amaqiqi esontweni, nifaka nesihlobisa, ngiyabona nje niyakhazimula. Amen. Faka impahla ezibizayo. Amen.
ngifuna ukubukwa ngigqoka iziketi ezincane ngifaka amabhlukwe esontweni Yes, Lord. omuphi lo nkulunkulu elimkhonzayo kahle hle sifuna ukwazi ngoba phela uNkulunkulu wethu ukhulumile manje Amen. usho ukuhloba kwenu makungabe ngaphandle Yes, Lord. kodwa kube senhliziyweni Amen. lokukhombisayo ukuthi labantu labo bayamesaba uNkulunkulu Yes, Lord. bahlobe ngendlela ehloniphekile Amen. Bahlobe imisebenzi emihle. oskini jini bafunana esontweni ama-vesta o-stomach out afunana esontweni iziketi ezigcina ngaphezu kwamadolo zifunana esontweni Amen. i-makeup lifunana esontweni Amen. omuphi lo nkulunkulu elimkhonzayo nina niyikhonza zikasathane ngoba noma ngabe imuphi umfundisi othi akanankinga nalento le Amen. uyisikhohlakali Amen. othi akayiboni inkinga ukuthi umuntu wesifazane ashumayele Amen. othi akayiboni inkinga ukuthi umuntu wesifazane aqonge indlela engahloniphekile Yes, Lord. ngoba lo mfundisi ufuna ukulala nawe Amen. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. umfundisi othi akanankinga umuntu wesifazane ashumayele Amen. uyisikhohlakali Yes, Lord. usebenzela usathane Yes, Lord. iBhayibheli likhuluma yonke into uqale phansi from verse 9 Ngokunjalo nabesifazane umuntu wesifazane mabagqoke izingubo kanye ezifaneleyo. kufuneka uhlonipheke ngengubo egqokile ngisho kwathiwa ubiza ngogogo Bazihlobise, faka ilokwe ugqoke ingubo ende bazihlobise, asifuni ukubona icleavage nomhlane wakho namahlombe akho bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. waye abantu kumele babone amadolo akho bese becabanga ukuthi khonani ngaphansi kwalamadolo Amen. Amen. umfundisi manje usoloko ejulukiswa ukubuka wena unqune esontweni akajulukiswa intshumayelo Amen. akayikhuzi lento nomama bakhona esontweni bayifana nezingane zabo ezincane bonke bagqoka impahla ngendlela engahloniphekile Yes, Lord. ngibuza ukubuza ukuthi ke eliphi lelo sonto lelo elikabani Amen. Amen. akekho umama umvangeli la eBhayibhelini esihlangana naye ethi umama umvangeli akekho umama ethi umshumayeli Yes. akekho umama umfundisi Yes, Lord. nithathe lapho lokho nina sifuna ukwazi phela Amen. nali iBhayibheli Amen. indoda yakho noma umfundisi wakho Amen. noma ishane lakho yomfundisi lolala naye Amen. uma esakanankinga umfundisi kasathane lowo Amen. lithini iBhayibheli Bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda, kungabi ngezinwele ezalukiweyo, nangegolide, nangamaphareli, nangezambatho ezinemali eningi. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu, bahlobe ngemisebenzi emihle. ukuhloba ngemisebenzi emihle Amen. abantu besifazane kufanele bahlobe ngemisebenzi emihle Amen. akabavumelekile ukuthi bakhulume esontweni akabavumelekile ukuthi bafundise esontweni Amen. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. abantu besifazane abawongqavungqava bafuna ukuthi abantu banamalungelo Amen. athi angiboni inkinga mina ukuthi ke umuntu wesifazane uyashumayela ushumayela ngayiphi ivangeli ngoba phela ke nali ivangeli elikhulunywa ngalo la liqediwe Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. konke Amen. ukuthobeka konke Kepha ngimvumeli owesifazane ukuba afundise nokuba abuse phezu kwendoda, kodwa makazithulele. Amen. angazi abantu bafuna yini la babona ukuthi ingcono abangayenza kunalento le enziwe uNkulunkulu la babona ukuthi iyashoda Amen. ngoba phela izwi liphela lisiwe Amen. incwadi ngale kwincwadi yesambulo hambe kwincwadi yesambulo chapter 22 verse 18 Incwadi isambulo isahluko 22 verse 18. Ngiyafakaza mina kubo bonke
abezwayo amazwi esiprofeto lamazwi alesiprofetho uJohane uyafakaza ngawo lesiprofetho sithathe kuJesu Kristu sale ncwadi njengoba naye uTimotheyu naye uPaul babekhuluma izinto zikaNkuluNkulu. Amen. Uma ekhona owenezela kulokhu Uma khona umuntu onezezela kulento le esibhalwe phansi, uNkulunkulu uyakwenezela kuye izinhlupheko ezilotshwe kule ncwadi. asoli waye abantu bamahlongandlebe ngoba yini bafuna ukuzenzela eyabo imfundiso engekho eBhayibhelini, bayanezelela kule mfundiso ekhona. Amen. Amen. And ikhulumile iBhayibheli liqedile, ayikho into esingayisho. Ambatshele ukuncwadi kaTitus babheke lapha ekuthola besifazane umsebenzi wabo esontweni noma yini umsebenzi wabo beside esontweni, yini umsebenzi wabo. Incwadi kaTito 5. Amen. Ngoba phela abantu balwa neBhayibheli becona balwa nathi, awuli nami mina nginandaba nawe. Nginendaba nento ebhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi ngigcine imiyalo ebhalwe phansi, ngifundise ngemiyalo ebhalwe phansi, ngifundise ukuthi abantu bayigcine bayazi ngoba lamasonto enamasonto ama-fake. Amen. Tito chapter 2. Amen. Incwadi kaTito From verse 3. Incwadi yompostoli uPawulu kuTito isahluko sesibili kwivesi lesithathu. Kanjalo nabesifazane abadala baziphathe ngokufanele. Abantu badala besifazane kufanele baziphathe ngokufanele. Abangcwele. Akufanele abantu abangcwele. Amen. Bangabi ngabahlebi. Bangabi yinhlebi. Bangabi izigqila zewayini. Bangabi yidakwa zewayini. Babe ngabafundisi bokuhle. Babe ngabafundisi bezinto ezinhle. Amen. Amen. Okuhle. Amen. Ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda abo. Bafundisa abantu besifazane abasha ukuthanda amadoda abo. Bathande nabantwana babo. Bathande nabantwana babo. Babe ngabaqondileyo. Babe ngabantu abaqondileyo. Awuphinqale phansi. Chapter 9 verse. Incwadi yompostoli uPawulu kuTito isahluko sesibili kwivesi lesithathu. Kanjalo nabesifazane abadala baziphathe ngokufanele abangcwele. Bangabi ngabahlebi. Bangabi yizigqila zewayini eliningi. Babe ngabafundisi bokuhle. Ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda abo, bathande nabantwana babo. Nangu umama uthi ungumKristu. Amen. Kodwa udakwa nengane yakhe. Amen. Amen. Bafeba nengane yakhe. Yes, Lord. Akashadile ingane eshadile. Amen. Basibiza ngamaKristu. Uliphatha kanjani ikhaya? Yini efundisa ingane yakho? Amen. Uma wesigqila sotshwala. Amen. Nifaka amabhlukwe nonke. Nifaka inwele zokufakelwa nonke. Amen. Nifaka ubucwebe nonke. Amen. iBhayibheli lithini? Babe ngabaqondileyo abamhlophe. Bafanele baqonde. Abaphatha kahle amakhaya. Uliphatha kanjani ikhaya uma kukuthi ke wena uphambene nento, wena mama uzibiza ngumfundisi, uthi umbangeli. Amen. Uyithatha lo mfundiso. Abamnene. Abalungile. Abathobela amadoda abo ukuba izwi likaNkuluNkulu lingahlanganazwa. Lingahlanganazwa. Why kuna divorce? Why abantu behlukanisa? Ngoba abantu abafuna ukuzithoba, abafuna ukudlala irole yakhe umuntu kwi relationship. Yes, Lord. Ufuna ukuhambe eziphosa. Yes, Lord. Ngoba ethi 50-50. Amen. U50-50 ile ncwadi egcwalisile ngale ncwadi esambulo. Kuthiwa bonke abantu abanezezelayo, Amen. zonke inhlupheko ezikule eBhayibheli ziyobehlela. Amen.
ingakho kungekho ukuthula emakhaya enu ngoba ubaba wakhona umfundisi wamanga, umama wakhona uthi umvangeli udaka utshwala nendodakazi yakhe. Amen. Umuzwe sikhohlakali. Yes, Lord. Yes, Lord. Ambe incwadi kaPetru. Amen. Incwadi yaPetru yokuqala isahluko sesithathu from verse 1. soqala kwivesi lokuqala. Kanjalo bafazi, thobelani amadoda enu. Thobela indoda yakho. Ushilo uNkulunkulu ngale kwincwadi yeGenesis wathi ke umuntu wesifazane uyakuthobela indoda yakhe. Amen. Amen. So wena ungafuni ukuthobela indoda yakho kodwa uthobela upresident ukuthi aqambele amanga. Amen. Wisibula sikamama. Amen. Amen. Kanjalo bafazi, thobelani amadoda enu ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa izwi. Uma kuukuthi nina ningcwele nebandla lakho nifunani pho enkantolo. Yini nifuna enkantolo? Amen. Ngoba phela izinto zakamoya asidanga ubuyela uyalu. Yes, Lord. Andikhiwe ukuthi asizilungise ngaphakathi ebandleni izinto singaphumeli ngaphandle. Lokho khombisayo ukuthi ke ipresence kaNkulunkulu ayikho kulomdlelwane benu nalamabandla enu. Amen. Nizenzela umathanda. Amen. Ingakho nigijimisana inkantolo. Amen. Uma ekhona angakholwa izwi azuzwe ngaphandle kwezwi. Awuqale phansi. Kanjalo bafazi, thobelani amadoda enu. Isizathu sokuthi nithobele amadoda enu ingoba ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa izwi. Ukuze uma kukhona umuntu wesifazane ongakholwa izwi noma umuntu wesilisa ongakholwa izwi azuzwe ngaphandle kwezwi. Azuzwe ngaphandle kwezwi kodwa ngenkambo yabafazi bawo. You understand? Ukuphatheka nenkambo yokuhlonipha nokuzithoba. Amen. Kungaletha umuntu wesilisa ongasonke esontweni ukuze abone ukuthi ngoba esebona ukuthi lo muntu wesifazane amtholile umuntu kaNkulunkulu uthobekile. Ayeke ngisho ukudakwa. Amen. Ayeke ukumphindela. Amen. Ngoba ubuka inkambo yomuntu wesifazane yanaye. Amen. Amen. Hallelujah. So ngalokho niyakhuzwa nabesifazane ukuthi ke nizithobe. Amen. Ithini emva kwalokho kube ebona inkambo yenu emhlophe esekwesabeni. Amen. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle okwakwaluka ukuhloba kwenu mangabe ongaphandle niluka izinwele Amen. nihamba emgaqweni ushadile kodwa manje kunamadoda ahambe kumise emgaqweni ashaya amahuthi ngenxa ukuthi indlela ogqoke ngayo ayihloniphekile. Nokokufaka igolide noma okokugqoka izingubo. Kepha Baningi abantu abayesihogweni bethi bayakholwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Baningi abantu besifazane nabantu besilisa nezingane zabo namakhehla. Amen. Ngenxa ukuthini benza intando yabo akukho ukumesaba uNkulunkulu. Amen. Akukho ukumesaba uNkulunkulu kulamabandla khona njengamanje bonke bazenzela umathanda. Amen. Ampunze edlemeni. Ikamasina sibethele. Amen. Ayikho into ekuthiwa ke isonto lesimanje manje, isonto lesimanje manje isonto likaSathana kulona likaNkulunkulu. Amen. Amen. Ebandleni likaNkulunkulu kukhala isithathulo sikaJesu Kristu. Amen. Kuphela. Amen. Akukho ukuthi umhlenge ucabangani noma uzizwa kanjani. Amen. Kukhala isithathulo sikaNkulunkulu ebandleni likaKristu. Amen. Kwenzeka intando kaNkulunkulu. Amen. Amen. Ukuhloba kwenu abantu besifazane fanele ukuthobeke, nimboza amakhanda, nifake amadlokwe. Yes, Lord. Nifihle ingalo zenu, nifihle imhlalo namahlombe, nifihle amadolo enu. Amen. Kepha makube ngumuntu osithekileyo. Makube umuntu ongaphakathi lo uNkulunkulu amfunayo senhliziyweni othobela umthetho kaNkulunkulu. Amen. Ohloba ngokungabhubhiyo Ngoba komoya. lobucwebe benu Amen.
nalama makeup, Amen. nalempahla zale ezincane ziyabhubha. Amen. Amen. Ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene. Umoya wakho uma uthi uzithoba kuNkulunkulu, udumisa uNkulunkulu, uyamjabulisa uNkulunkulu. Amen. Amen. Kodwa uma uzobukeka njengabo bonke abantu bamaKristu kodwa babukeka njengezifebe oJezebel, Amen. nawe uyahamba esifokweni nabo. Yes, God. Amen. Ngoba ufana nekhiwane elihle egcwele izimpethu. Yes, Lord. Amen. Uhola udosa impukane noma ngabe lokho ngakhona abafana abancane uma omdala ababhizi bakhela amakhwela ngoba ugqoke i-leggings noma ugqoke into etight eveza izinqa zakho. Amen. Amen. Kodwa uthi umKristu. Awuyena umKristu wena uyisifebe Yes, Lord. esi-actayo, uyalingisa. Amen. Uthanda uNkulunkulu ngomlomo kodwa ngokwenhliziyo ukude naye. Yes, Lord. Yes, Lord. Wonke umuntu othi uthanda uNkulunkulu ulandela yonke into ebhalwe phansi ngoba yini uyamsaba uNkulunkulu. Amen. Uyamhlonipha uNkulunkulu. Hambe kwincwadi emshumayeli. Kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhi komoya omnene onokuthula oyigugu phambi kukaNkulunkulu. Akekho umuntu onokuphatha iBhayibheli athi uzozenzela into ethanda uyena. iBhayibheli lisisekelo sokukholwa kwethu. Uma ukholwa ubonakala ngezenzo. Amen. Uma ungakholwa futhi ubonakala ngazi izenzo. Ngoba ningi abantu abaphatha leBhayibheli kodwa badaka utshwala, abafundisi. Baningi abantu abaphatha leBhayibheli abakhohlakele ngisho izitabani. Omama bafuna ukuthanda ukushumayela ngenkani. Chapter 12 verse 13. Incwadi kaMshumayeli isahluko 12 verse 13. Nakho ukuphela kwendaba. Nakho ukuphela kwendaba. Sesivala. Sesigcwalisile ngayo yonke imibhalo ekhona eBhayibhelini. Amen. Sesiletha nakho ukuphela kwendaba konke sekugcwalisiwe. Amen. Sekuphethiwe. Amen. Sobheke noNkulunkulu. Amen. Namacala akho Amen. ongafuni ukulalela. Amen. Nakho ukuphela kwendaba. Nakho ukuphela ndaba. Lapho sekuzwakele konke. Lapho sesikushilo konke. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe uJehova. Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. Gcina imiyalelo kaNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. Ngokuba lokhu kungokwabantwana, okungokwabantu bonke. Lokhu okwabantu bonke. Ngokuba lokhu kungokwabantu bonke. Ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi. Yonke imisebenzi oyenzayo ekuqasheni, ekusithekeni, Ekwahlulelweni noma ngabe yinhle noma ngabe mibi, kanye nakho konke okufihliweyo. konke Noma kuhle noma ngabe kuhle noma kubi. noma ngabe kumbi, lokho kufanele kufinyelele ekwahlulelweni. Yes, Lord. Mesabe uJehova. Yes, Lord. Gcina imiyalelo yakhe. Yes, Lord. Ngokuba lokhu kungokwabantu bonke. Awunakuba umKristu obukeka njengesifebe. Amen. Awunakuba umKristu oyisidakwa. Amen. Awunakuba umKristu onamandla. Amen. Awunakuba umKristu ophindayo. Amen. Awunakuba umKristu ontshontshayo. Amen. Amen. Awunakuba umKristu obulalayo. Amen. Impi yethu akuyona impi yenyama, impi kamoya. Yes, Lord. Silwa nemoya. Amen. Isikhathi sokuthatha isinqumo sokuthi uyahlala kule bandla lakhe libonile noma uyaphuma ufuna uNkulunkulu ngokweqiniso. Amen. Ngoba bonke abantu abakholwayo bakholwa into ebhalwe phansi. Amen. Amen. Incwadi yasho kwincwadi kaMaroma sahluko 15 verse 4 uthi konke okubhaliwe ngaphambilini Amen. kubhalelwe khona ukuthi thina siqondiswe silungiswe Amen. ukuze sibe nokuthemba nokukholwa. Amen.
Amen. Incwadi kwabaseRoma sahluko 15 verse 4. Ngokuba konke kwalotshwa ngaphambili. Konke kulotshiwe ngaphambilini. Kulotshelwe ukufundiswa kwethu thina abantu abakholwa abamaKristu, ukuze ngokubekezela ngesikhathi senza lezi zinto izwe kufanele sibone izwe uma lenze izinto zoJezebel nabantu abakholwayo uma benza izinto zabangcwele kufanele sikwazi ukuhlukaniswa sibuka nangenduduzo yemibhalo. Lembhalo le yasiduduza yasilungiselela ukuthi uNkulunkulu asifice siyilo into leyo ayifunayo, sibe nethemba, siphile ngokwethemba ngokukholwa. Haleluya. Kepha uNkulunkulu wokubekezela nowenduduzo makaniphe nibe nokuqonda kunye phakathi kwenu yilokho esikushoyo ngokukaKristu Jesu, yilokho kuphela esikushoyo, ukuze nganhliziyonye nidumise ngamlomo munye uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Acts 2:38. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? uPetru wayesethi, phendukani, yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Namanje izwi lenibiza lithi phendukani. Amen. Nibuyele eqinisweni, nibuyele endleleni endala yokholwa. Amen. Ngokholwa ngenhliziyo yakho izinto ezithandwa wena. Amen. Kholwa yiloko okubhalwe phansi. Amen. Landela imiyalelo, gcina yonke imiyalelo umesaba uNkulunkulu. Amen. Ngoba ungamesaba uNkulunkulu esihogweni, Yes, Lord. unawo nomfundisi wakho. Akekho ozophunyuka, akekho ozokugwazela ukungena ezulwini. Amen. Noma kuthiwa unesibhamu, ngeke uzumkhombe uNkulunkulu ukuthi ufuna ukungena ngenkani ezulwini. Amen. Noma kuthiwa uyathakaza, ngeke uzumthakaza uNkulunkulu. Yes, Lord. Amen. Noma kuthiwa uyinkabi engakanani, Amen. ngeke uzumenze lutho uNkulunkulu. Amen. Phenduka manje. Phendukani, yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Niyazazi nizoni. Isikhathi manje sokuthi-ke niphenduke, nibhaphathiswe ukuze nithethelelwe izono. Amacala akho wonke angikhathali ukuthi ngabe usufebe kangakanani, ubona ngathi ufanele uxolelwa, kodwa uNkulunkulu wethu yena uyaxolela. Amen. Phendukani manje. Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Thatha isinqumo manje sokuthi usindise kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Amen. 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 Bale ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyakubonga Baba ngoba umuhle njalo, izwi lakho seliphumile kuzo zonke izinkalo njengoba wabathuma abafundi bakho wathi abaye kuzo zonke izinkalo zomhlaba bashumayele kubo bonke abantu, basindiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Baba, abantwana bakho abalizwe izwi lakho, khuluma nabo, ubathinte, ubahlabe Baba ngezwi lakho eliyinkemba elicije ngaphezu kwazo zonke kweyinkemba ecije kuyinhlangothi zombili, liyisando elifahlaza yonke into, lingumlilo alihangule Baba kukho konke ubumnyama abadwanguza kubona, ubakhulule wona kuba nketanga ubumnyama ababophile kweyingqondo zabo,
baphenduke baba, baphenduke babhabhadiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, basindiswe. Siyabonga baba ukuthi izwi lakho libuyele emumva lilambathe, alufezeke umsebenzi egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Inamba bazalwane siyayishiya ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda ithi 066 566 9245. Inkosi izinandisele umoya wayo omuhle kuze kube phakade. Amen. Sibonga bazalwane abafuna ukubhabhadisa inamba abawuyisebenzisa nabanemibuzo mayelana neBhayibheli bawusebenzisa inamba ukuthi basithinte bathole ukusizakala lapho bedinga ukusizakala khona. Sithi inkosi mayiphakanyiswe, sibonge umusa wayo, siphinde sibonane ngokuzayo inkosi mayivuma. Amen. Amen.